Thibela suka le ntombi Mpungose, umfowabo kaKhuzane-ke lo. Laphana uThibela khona iphosti abayibhale lapha ku-Facebook ethi, mina Khuma ngangingazi ukuthi kuyogcina kunjena. Bese eyayiveza-ke iy'thombe elapho enoKhuzani eme nemonto yakhe uThibela, uKhuzani eney'tifiketi plus imonto asanda kuba nayo. Uyazi Mhlabeni, abantu uma babebheka uKhuzani kuleya minyaka edlule, boma-2016, 2017, mhlawumbeni babengayimagini le life le ukuthi uKhuzani i-success yakhe iyobe ingale ndlela iyona namhlanje. UKhuzani omunye wabaculi bamaskandi abachithile emqondweni. U-business minded uKhuzani. Uyazi ukuthi yini afuna ukuyenza ngomculo, uyazi ukuthi yini afuna ukuyenza ukuze akwazi ukuthi aye phambili. Ngendlela enza ngayo izinto nangendlela amuva ngayo. Uma ubona abantu ku-TikTok bekhuluma ngoKhuzani, ungaziy'tshela abantu bayazi ngomculo, bayazi ngama-contract, bayazi ngokurana ibhizinisi njengala uKhuzani anokuba involve kuwona. Ungaze uy'tshele abantu bayazi ukuhlela imicimbi ukuthi kunjani, njengoba uKhuzani enokuhlela i-spring, all white spring picnic, efake imibono ukuthi akuqashwe bani, angaqashwa bani. Lapha uThibela veza enemonto yakhe entsha asanokuba nayo, ayithole ngamandla akhe uThibela, okusebenza kanzima kuyo le minyaka eminingi edlulile. Ave kunzima ukusebenza umvuzo ungawutholi. Abantu abanjengoThibela babe nenhlahla enkulu kakhulu ukuthi bekwazi ukuthi basebenzise abantu abafana noKhuzani, abakwazile ukubakhumbula, ukubabonisa ubuntu ukuthi mfowethu, ngane yakwethu, nakhu la, ngiyazi ukuthi ena ngokwamandla kule industry esikuyona kuhamba kanjani, kodwa nawe usuyindoda, usuwakhile, unomuzi, khona izinto okuzomele uzenze. Ngoba kuhle sakubona lokho, sakutusa. Kwathi kusenjalo uKhuzani waqhamuka ne-surprise ezositshengisa iy'tifiketi zakhe zakwa-Rizzy, cause esazi ukuthi silinde nje ama-certificate, uzobiza nama-T_V a-online, la kade wabalile, kanti uzo-introduce-a i-Defender elisha sha. Akasadingi ukudifenda uKhuzani, une-Defender lakhe manje. Yodwa i-Defender nje, hhayi, akekho u-Defender bangale manje. UKhuzani usene-Defender elikhulumelayo, ongadinge kusho lutho ngalo. Siyazi abanye bazozama ukwenza ngathi maybe kanjani kanjani. Awunalo ngisho ibhantamu, awunalo ngisho ithezi, kodwa uzobeka umbono nemonto ongayazi nokuthi ukuhlala kuyona phakathi kunjani. Sometimes umona ubuhlungu, umona kodwa uyasivalela umona. Asikwazi ukuba nezinto ngenxa yomona esinayo emhlabeni. Asikwazi ukubongela umuntu. Kungenzeka ukuthi izinto azilungi nje, ilo mona esinawo. Simonezela abantu engabe sibukela kubona, siyafisa okuhle ukuthi kwenzeke kithi njengoba sibabukela labo bantu labo. Lapha into enhle nje eyenziwa uKhuzani, i-trend enhle. Angithi ukube bekwenziwa omunye ngabe kuyaphithizela, ama-post lapha ko-Facebook, ngabe kuyaphithizela. Angithi bathi abanye badayisa kakhulu lapha ko-Spotify, bathi baphula amarekhodi bahlele kuma-charts. Abantu bacasulwa yini kanti? Yini le badinayo uma uKhuzani ezenzela izinto? Angithi bakhona abaculi abahamba phambili, abashaya o-5 million, 6 million ama-streams kulama-albhamu adlulile ango-November, December. Pho manje-ke yini ebuhlungu uKhuzani uma esezenzela into yakhe ngalawo ma-streams nangalawo ma-views ambalwa? Yini pho i-issue? Angithi akadayisi, sikuzwa ngani lokho? Hhayi pho ningamiki-ke, a-enjoye-ke lokhu okuncane anakho phela. Ngoba phela nithi usephuphile, kodwa ulokhu ethrendile, ulokhu evelelile, ulokhu ephumelelile. So nje asazi ngampela. Mina ngabe sengayeka ukulwisana noKhuzani. Uma kukhona umuntu olwisana noKhuzani, uma kukhona umculi othi yena uzwana amandla noKhuzani, ngabe mina ngiyilowo mculi sengayeka, ngabe sengafokhasa kwezinye izinto. uKhuzani akahluleli.
sekukhombisile le nto over and over again. Kule minyaka ekudlula kuyona uKhuzwayo ukuphruvile ukuthi akahluleki, angeke ukuthi cha khohlwa. Kunalokho uzozenza ihlaya. So, sibonge nje kakhulu ukuthi uThibelake akuveze-ke lokhu umfowabo ngengane yakwabo, abeke lawo mazwi lawa awabekayo athize, okukutusa, akhulume kahle ukuthi hheyi bakithi, ngangingazi ukuthi kuyogcina kunje, kukuhle kanje. Nibambisane njalo-ke bafowethu, ningayeki. Siyajabula uma sinibona nicula nihlangene niwuzalo, nabafowethu enisebenza nabo lapho eqenjini benisiza kakhulu. Thina nje sohlala siveza nje okuhle kodwa ngani, sohlala sikhuluma sibatshela abantu ngezinto enizenzayo ezinhle. Asinamona, angeke sithi ngoba nakhu asikabi nawo amandla ukuthi sibe nama-defender bese sizomdlela umona umuntu okwaziyo ukwenza kanjalo, cha, akusebenzi kanjalo empilweni. So, ividiyo-ke ngizoyibamba lapho until sihlangane ngokuzayo. Nisale kahle.